idea. Ikuphi idea? Ngicaphato nihlala kimi ID yakho. Hayi man bro, ngifuna idea ngikuseconfirm now uconfirm. Yathi. Yini? Ungiphinzile nomvule kuse. Nawa songixolela. Ungiphinzile kuse. One waqala ngelikheke. Ngamthengela ikheke waposta lengasile ikheke. Nyalo uposta ka Facebook uthi happy birthday sithando sami. Angisazi sengitalo ngaJuly mina. Ngeke ngitalo ngaJuly. Ngeke ngitalo ngaJuly mina. Ngeke. Ho, ikuseyethu udlala ngami lo mfana loya. Hayi kuse. Idea iphi bro? Angiyazi mina uyiphuka. Kuse idea ho, idea ho. Oh yekuse wena idea isiyangifakazela naye. Iyangifakazela idea. Angitalo ngaJuly mina. Yephi mfana udlala ngami lo yekuse. Manje nokuthi ngobe kasho kuwena usepi birthday. Kanti ngibona isithando sakhe. Hayi ngiyadile yona. Hawu, lokusho sibaningi. Lokusho sibaningi, ngisho ngidlala ngesikhathi mina. Sibaningi lapho, dlala ngesikhathi.